Lesi isithombe sika Isaac Newton. U-Isaac Newton ke wase Ngilandi wayeyi-mathematician yakhona. Lona ke yena uGottfried Leibniz yena wase Germany naye uyi-mathematician yakhona. Ebese lo ola ephakathi nendawo uSain Bolt. uSain Bolt ke yena umgijimi wase Jamaica. Kuthiwa uSain Bolt umgijimi oshesha kunabo bonke amagijimi emhlabeni. Uwina nje kuyonke imincintiswana engenelayo. Bonke ke badingida udaba olusetshenziswa i-differential calculus. Lolu daba ke silibiza kuyibalo nge-instantaneous rate of change. Lokho kusho kumele ukuthi uhamba ngespeed esingakanani njengamanje. Hayi ukuthi mhlambe i-average speed ukuthi sicalculate ukuthi kulesikhathi uhambe ngespeed esingakanani. Cha, thina sifuna ukwazi ukuthi njengoba uhamba manje noma njengoba ugijima manje ispeed sakho sithini khona njengoba ugijima. Kuthiwa ke i-instantaneous rate of change leyo ekhulunywa ngayo ku-differential calculus. So besikhuluma ngalokho ke namhlanje. Differential calculus sikhuluma ngokuthi ispeed sakho manje sesithini. Uma ke sikhuluma ngoUsain Bolt lo umgijimi, asithi mhlambe masidoba le graph yethu y axis le uzobe mele i-distance ozobe umuntu asithi mhlawumbe uBolt yena lo yobe igijima, ebese ke u-x isikhathi leso Bolt ozobe sigijima kule distance ozobe igijima. Kuthiwa ke uSain Bolt lo nakho ku-0, uma ku-0 isikhathi ne-distance u-0 ngoba akaqali phela ukugijima ngithi uzoqala khona lapha ku-0 ke. Kuthiwa ke uSain Bolt uma egijima ugijima i-distance engango-100 meters ngesikhathi esiwu-9.58 seconds. So uma ubala mhlawumbe ubala uzofika ku-10 awufiki naku-10 kodwa uSain Bolt lo obe segijime u-100 meters. Uyashesha impela ke. I-formula yokuthola i-average speed u-change in distance over change in time. Ushintsho kwi-distance over ushintsho kwisikhathi, noma change in y over change in x. U-change in y over change in x esuke lana uzoba u-100 meters ngoba uSain Bolt sithi ugijima u-100 meters. Ebese change in x noma change in time isikhathi sika uSain Bolt angithi sibonile ukuthi u-9.58 seconds. Change in y so 100 meters. Ebese ke u-change in x sibhalela change in x u-9.58 seconds. Uma sifuna ke i-average speed ka Usain Bolt so to get 100 meters u-change in distance over 9.58 seconds u-change in time loyo. Uma ubuka le graph lena speed sika Usain Bolt uma egijima 100 meters uyabona ukuthi phela ngeke athi sikhala nje isibhamu ukuthi akagijime ebese gijime wafika ku-speed esi-100 meters. Kumele phela siqale kancane speed sakhe aze afike kuloyo 100 meters. Uma sithi ke 100 meters loyo divided by 9.58 seconds shuthi uSain ugijima average ka 10.4 meters per second. I-second lilinye uSain Bolt usuke segijime u-10.4 meters. Ayiyagijima impela le ndoda. Ebese ke kulowo 10.4 seconds uma loyo 10.4 siwu-multiplier ngo-3600 ngoba kunama second awu-3600 kuyi-hour. Ngakho thina sifuna ukwazi ukuthi kuyi-hour ungagijima isikhathi esingana u-37,578 seconds
azobe sewugijimile kwi-hour. Ebese ke sithi divided by 1600 shuthi ke Usain ubegijime u-23.486, so it's 23.5 seconds. Lo u-23.5 miles kwi-hour. Kwihora elilodwa u-60 minutes Usain Bolt usuke segijime u-23.5 miles. Ispeed sakhe ke leso. Ngakho ke sizothi nanti i-average speed ka Usain Bolt ivezwe kule graph yethu. Kodwa siyazi phela ukuthi Usain ngeke athi eqala nje gijima ebese hamba le entaza ko 100 meters. Uzoqala phela kahle, angithi uma sikhala isibhamu sokuthi akagijima, uzoqala nje kahle egijima kancane. Siloke sinyuka ispeed sakhe azafike kuwona lo 100 meters kuthi ugijima wona. Ngakho ke izoba ne curve nyana igraph yakhe uma sidweba accurately ngempela, ukubonisa ukuthi uzoqala agijime kancane ebese yashesha ngempela ngamandla, ebese phela sesheshile ke futhi ngoba phela amandla ayaphela, akhathale ispeed sakhe sehle. U-23.5 miles an hour ke kodwa i-average speed egijinywa u-Usain Bolt. Nansi ke igraph yethu le necurve yona iveza ispeed sakhe ngempela ukuthi iveza futhi ama-ups and downs noma ukwehla nokwenyuka kwespeed sika Usain Bolt uma egijima, ukuthi uyaqala kancane ebese yagijima lokho eshesheshesha ebese futhi mesekhathala sehle ispeed sakhe. Lana ke kulo change in x ukushintsha kwesikhathi nala kushintsha khona i-distance, uyabona ukuthi ilanga phakathi nendawo. La ke ispeed sakhe ne distance ayigijimayo isondelene no 0. Ngakho sizothi ke i-limit uma u-change in time ka Usain u-approacha u-0, ka change in time in distance over change in time approacha la lokus le derivative yespeed sika Usain Bolt mhlazane ispeed nesikhathi sika Usain Bolt zihlangana lapha phakathi nendawo. I-derivative ye distance ne-derivative yesikhathi leko i-limit le yesikhathi uma u-x u-approacha u-0. Ngoba phela lo differential calculus ukhuluma ngama-derivative ukuthi u-Usain nje behamba manje ugijima ngespeed esithini futhi le speed sakhe sehla kanjani, sinyuke kanjani njengoba nje egijima.